Emaphara nkabema. Manje le bhari leyo kube yathi yalo vele wazoyifaka inhlamvu for sure mina. Eh Nkosi khona xa kuyadlalwa la. Ekudubula umuntu eh kuyonto okudlala ndoda. Dubula umuntu. Ya khona ngiyakuzwa. Akuyonto okudlala. Ngangimthusa nje umfana nawe yazi ukuthi kumele kuthusane phela. Angimthusa. Bhari ngingenisa lapha kuya nkabi yami. Nkosi asike siphume ekudubulaneni ngoba ukudubula kuyonto okudlala. Mani, kube lo mfana akaze eqhamuke azokuphazamisa. Wayezoyithola nje ngane. Hey, ndoda. Awusangazi mina. Ngoba mina mfethu la ngane la ngangipheka mfethu. I le bhari yaqhamuka. Yabona ukuthi yami le bhasi ayifaka inhlamvu ngempela banginyanyisa. Kodwa ngiyarelaxa mina. Umpetha mina la ngane le ngisengayowina. Kuyimanje. Mngani wami, phela singayilanda le ngane. Hhayi ukuthi ikude, singayilanda manje. Ngeke phela usho amaminithi amangaki. Singayilanda manje. Manje angeke kusasa mina ngabe manje nawe uyangazi manje. Hhayi, awuthi ngiyilande mngani wami. Alright, ngilande manje. Nazi-ke into zakho ntwana yami, ngilandele. Please, please kancane. Awungasabi ukhuluma nami. Uright kodwa? Ngiright kosikhona njani? Angiright nami. Cohlala lapha phansi sithi uxoxane. Yazi phela fikile ngalelo langa sagcina sadedela ngikhuluma kudala. Benginesifiso sokuthi siqedele ukuxoxa. Hayi, okay, anginankinga. Cha, okuningi sakuqeda ngalo suku yabo ngakusho, kuningi ngakusho. Phela namhlanje benginesifiso sokuthi ngazi ukuthi mhlawumbe uyavumelana nento engiyishoyo. Ngaphambi kokuthi yazi ungiphendula ngize ngawo ukuthi nje ngifuna ukuthi ngifuna ukutshela futhi ngifuna ukuthi ngiqinisekise ukuthi wazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyohlezi ngikuthanda. Sengiyezwa ukuthi wena uthini. Futhi okunye-ke noma ngayini ezoyisho ngizoyamukela mina. Hhayi, ngiyakuzwa Nkosikhona. Kodwa-ke into yakho ngidla amathambo engqondo. Ngayibona ukuthi nawe awuqali ungitshela into ongitshela yona. Baningi. And angazi ukuthi yini le ehluke ngawe kubona. Ayikho into ehlukile ngami. Into ehlukile ngami ukuthi umuntu uma ngimthanda mina ngimthanda ngokweqiniso. Nami nginesifiso sokuthi ubone lokho. Kodwa enye indlela yokuthi ubone lokho. Mana-ke Nkosikhona. Mina ngikuthembe kanjani ukuthi uhlukile kubona? Hayi phela kuyo lokho ntokazi. Yabona nje uma ngase ngiphuthuma nje noma libe linye ukuthi ngibonakalise ngizobona ukuthi ngiyakuthanda. Hayi ngiyakuzwa Nkosikhona. Empeleni nami sengiyayicabanga le nto oyishoyo. Kodwa bengisanokungabasa kokuthi wena uhluke ngani kwabanye. Nami ngiyayizwa le nto oyidlayo. Empeleni nami ngiyakuthanda. Userious Fika? Yebo, Nkosi khona. Awudlali serious? I'm serious. Engaze ngajabula ntokazi. Cela ukukuthembisa ukuthi ngeke uzisole nakancane. Hayi, ngiyakuzwa Nkosi khona. Nami bengajabula uma ngingaba kanjalo. Wena wadala wangaphelela awunikezeli uba ngifuna uhlale eduze kwami imihla yonke njengeselula le ndaba yami yokuphumula njalo iyona benguselula Wesimtha. Simtha. Awuze lapha. Uqhamukaphi? Siyangale kodlala. Angikaze ngisho ukuthi ngezitsha. Ushini. Angifuni mina ukukhumbuzana nomuntu into eyodwa udu yezwa. Ngiyakuklinela mina la endlini. Ngikugezele mina izitsha. Wena ubhizi uyadlala lapha phezulu. Uthi ngenze njani? Ngenze njani? Uma akho akekho la ekhaya wena ubhizi uyadlala futhi abe siyasizana ngoba sihlala sobabili. Awuhamba ukugeza izitsha. Hamba ukugeza izitsha mani. Ukushaya emconjwana le idlale lengane le. Mina ngisakukwashana lezitsha, ngikhathele nje ukuthi ngwashana izitsha. Hey, Dom David. Yasho mntwana. Manje. Nawo right ngisafuna ukubheka lo mshini lona engawufaka lana ngoba hey lo wami mntwana ngathi unama-injury kakhulu. Asho asihlangane khona mntwana la sagcina khona leya ntwana le. Alright. Hayibo. Eh? Kusikhona. Engabo nkosikhona bakhona la ekhaya. Ha. Unjani mntase? Ngiyaphila. Awu ngiyaphila nami ngisakwazi manje. Angibhalela ningifoneli indaba vele. Indoda silokuhamba ubaba. Silokuhamba ubaba mfethu umuntu umatasa kakhulu ntwana. Hayi ngiya understand ukulokhu uzani ubaba uNkosikhona. Nkosikhona? Eh. Angimazi. Angimazi. Indaba engikuza ngayo udine nje. Yini? Ah, khohlwa lokho ntwana. Awusangifone usho ungifonela ngikuphathele ikhwama. Isiyasinda kanti ufaka amatshe ndo. Phela ngibuya kude kabi. Iphelele nje imali yami la. Ayiphelele sikhulu sami. Yonke nje la phakathi. Kuhle ke mayiphelele. Iyasebenza kodwa. Ayikasebenzeka phoza yami. Kuhle makusebenza. Lo msebenzi enginikeza wona ingozi kabi kabi. Nami ngifuna umuntu othuthuzayo. Ngakuthemba nje kodwa. Awungithemba sikhulu sami. Hayi kuhle ke. Ngathi sisebenzisana. Phelele manje. Ayiphelele yonke sikhulu sami ngingayibala. Hayi kuhle. Kuyintambama la ndifuna staff. Angiyakuzwa phoza yami. Ngiyazwa. Ngiyabonga. Yebo mntoza. Hey! Ewakhula manje. Ngiyakubanga. Wena futhi omntana. UNkosikhona u-right kodwa. Wenza kahle esikoleni like uyaphasa lezo zinto lezo stage asikambamba. Hey, yabona uNkosikhona nje mina hayi. Mina usungihlule uNkosikhona. UNkosikhona sizwana nabafana ababhedayo. Eyintombini nje bengakamazeli lutho kodwa nje ngimazela khona ukuthi uneskimu esibhedayo. Khona esikoleni uyaya kodwa. Ya uyaya esikoleni. Uyangisiza angafani ke nobhuti wakhe ngobugebengu. Azangisiza nje. Nangangibuka njalo vele. We hayi ngiyaxolisa phela. Ngiyaxolisa. Sani uyibone nje. Awuthe ngiyaxolisa nje. Ngale ekhishini uzobona na ukuthi uhlanisa ini ukuze udle. Usiphekele ngiyabuya nami ngizochecka amajidama la. Sifake induku nje. Sazongitshela kahle ukuthi yini lesiyenzayo. Jwayela. Yaw. Ya nawe. Ya wena awunanhlonipho wena, uhamba uyama nje la erawundini yami nabafana. Yini ngawe kahle? Ngeke ufake induku wena. Kade nigadane nami? Ehhe, ngigadane nawe. Hey, awahle sicefe. Sicefe sani? Sicefe sani Thondasa? Angifuni udlala abafana bala endaweni mina. Angifuni. Wakithi wena. Ngokugada nje. Ngisamile kulelo mina elithi phuma ebafaneni. Oh, nami sengakulungisa ke bhuti ngoba ngathi awazi emfaneni. Hayi ebafaneni, angithanda abafana bala endaweni mina. Ngisamile mina kulelo nje. Lokuthi ngithi phuma lapha ebafaneni. Next time makufica ube nabo ngiyakuhlaphaza ngempama. Ngiyakutshela. Hlola yami. Ye baba, baphama. Namanje wayimisela ukukhuluma iqiniso ndoda. Eh? General, le ntwana esenzile ngancosa icishe. Ngimjefile hlisa umoya baba. Ngine-plan. I-plan yani wena leyo? Yabo ngoba le ntwana singathini. Kulula ukuthi simdobe umgeni, simthole kalula. So manje wena uma uzoyicisha ngeke kusasebenza konke lokho. Cabanga ukuthi mina kumele simfonele nge-video call. Simkhombise ukuthi siphetheni la. For sure la khona khona uyakhala, uyabalisa. Umntwana yakhe. Heheya. Ngifisela inhlanhla kulokho. Hey, thula wena! Yana ntwana wazongihlanyisa wena. Etshela ngishatha sicishe le. Isimoya ntwana. Isimoya. Ngibona wena. Hawu sanenkani. Sasemnandi ngoba usafika. Sobona ukuhamba kwesikhathi ukuthi uzobe usakuthanda nokuba la. Njengoba usakoloza. Hawu uyashima ufuze uyihla. Kancane baba. Ikhamba kahle. Baba. Awusho. Umgcike mjebe uhlala phezulu uthuluzi. Ikade ngamgcina baba. Ish. Ah, kusenankinga mfethu akunankinga. Sure. Wena uyabaleka mangisenkingeni, yindaba ubaleka mangisebunyameni, ngithanda makuhle. Wena ungithanda makuhle. Yeah. Why you choose to run away if ubona ngisenkingeni? If ari ngithanda ubuwena mina ngithanda izinto nazo, but yangiziba izinto masibheda kumina ngitexa high. Nokuzibuza ngithanda abantu abangangithandi nje why? Sifike sibathande kube mnandi but-cheat then we cry. Bakudlale then ubone ekugcineni if you realize. Angishona mntwana vele compare, ukhohle uthando nempatho, yeah. Ungithanda makuhle. Guqu. Yebo. Sawubona. Yebo bhuti, njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Yebo, ngisacela ukubuza, ngamthola uThuluzi? Uthuluzi. Yazi bengithi kanye nawe mina. Awuyazi lutho mina ngibhekene namhlanje nje futhi. Nami kade ngamgcina la sekunesikhathi nje impela. Cabanga sekunamaviki amabili ngingamboni mangaqambo namanga. Yo, yo, yo. Ngabe iphi le ntwana? Akunankinga sisi, ngiyabonga. Sayi. Akunankinga bhuti, uhambe kahle. Siyabonga. Webhidliza umuntu. Singakuthemba kodwa. Akhululeka khululeka ugcwala ubhavu mntwana ngingangithemba mina. Ntwana zishapha ngibuza umbuzo onjena. Usuyangisolisa ke manje. Hayi lutho ntwana. Bengiyibuzela nje. Webhidliza umuzi. Ubuphi sonke lesikhathi? Ah bengisekhaya. Bengisekhaya. Cha ngiyakuzwa ntwana mawusho kanjalo ngizwana. Hawu, wedinga umuntu efile. Awucabangi ukuthi uMahlala ophondweni uyena owasibizela le gibe ngoba akukwazi ukuthi kungaqondana ukuthi simbize sithi akayosenza lo msebenzi sasimcele wona bese emva kwalapho sizovika iy'nhlavu. Mina ngiyamsola mina loya ngoba futhi wuye umuntu owayelokhu ethi umuntu wabona kuqala wuye. Ngiyamsola mina loya ntwana. Awu nisakhuluma leyo ndaba. Nagcine nihambe kanjani ngoba uBridget wangifonela wathi ngisayothatha amandla wathi angifike ngagcine ngingafikanga kade ngibambekile lapha ekhaya. Hey wendoda. Yabona into eyenzeka lapha. Hey. Nathi sasingayilinde into enje le. Konke kwahamba kahle. Kodwa sathi sesifike emaphethelweni. Kwathi nje uMakhosi sekumele asinike imigomo nemibandela. Angibonanga mina kodwa nje ngabona ngelight lesibhamu. Saqeda lapho sambaleka. Ikuwukuthi nayo le nto ntwana iyasolisa ntwana isolisa kakhulu. Hawu, webhidliza umuzi. UBridget sewawakwa ukuthi fahla ngale ndaba vele wena. Ya wake wangitshela. Kodwa-ke wangitshela njengomuntu okumele eze naye azoyiqinisa njengoba phela sikima ndawonye. Uthando lwakho lujulile njengolwandle. Uthando lwakho lungehlule, lungehlule. Uthando lwakho lujulile njengolwandle. Uthando lwakho lungehlule. Ngicathi kumele ngijike manje. Angifuni ukuthi ngenze ngayo ngasigodini sangakini. Anginankinga Nkosikhona. Kodwa ngijabulile ukuba nawe. Hayi kujabule mina. Noma nginganelanga nje kodwa ngicathi kumele bengicela sase sibe ne-date. Sazokutshela location. Hhayi anginankinga Nkosikhona. Umusa wami uhambe kahle. Ngisondo lokuqala sibonana amehlo egcwele uthando. Uyazi love kuba mnandi besaqala ukuzwana. Izinto zihamba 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 silokhu sijwayelana. Each and every hour thina sase sikhumbulana and sesihlezi siplana nanoma vakashelana. Hey insizwa, awucabangi fanele ubuyele mhlampe ke njengamanje. Ngoba ngineshock yini bakhathazekile ngawe njengamanje. Ngingasho uqinise khona lapho malume, senginesikhathi ngihleli lana manje. Nakhona sekumele ngibuyele ekhaya ngoba ngineshow nasekhaya bakhathazekile ngami. Nami nje ngiyazizwa impela sengiyalulama, sekumele ukuba kube umuntu omukayo. Eh kunjalo insizwa. Kodwa insizwa kunento kumele ngikutshene wena nkabi yami. Sengiyamazi umuntu owakudubula mina. Umuntu wangidubula? Uyamazi ubani lo muntu lo? Hayi insizwa enye. Ngathi ngishaye la. Ngehlise itwana. Insizwa enye mfowethu. Uyamazi kazi lo muntu. Akanagazi lo muntu lo ndoda. Ubani lo muntu lo? Hayi, insizwa enye uzomazi insizwa enye. Uzomazi. Hayi khona Nkosi impela. Hayi. Hayi sengakhuluma naye mina lo gazi lomuntu. Wangitshela ukuthi wena udubuleke ngenxa yakhe. Kanti ke ngakho lokho aletheni kunomsebenzi ofanele umenzele wona for lento oyenza kuyena wena. Kodwa ke kade ngicabanga sike sihambe sombona. Hayi akuzwa insizwa omusha kanjani. Manje wena nale ndoda nazana kanjani nale ndoda vele? Hayi uzokwazi bafo. Usahlangana kanjani nokuthi sisebenza kanjani. Yebo bafo ngakunika la bafo. Hayi yabonga yabonga malume. Asengicongweni mina ukuthi ngaphuza mina lento oyiphethe. Hey kanti uyeyisa kanti. Ubizodla kwami ngalento leyo. Hawu. Ngithi ahamba phinda buya ungavuki. Angena phinda phuma ungavuki. Akwala phinda buya ungavuki. Mntana umuntu ungavuki. Ahamba phinda buya ungavuki. Angena phinda phuma ungavuki. Akwala phinda buya ungavuki. Mntana umuntu ungavuki. Hayibo. Lapho qase wentombazana. Utshela luvalele ndaba. Ingathi sibona. Akubalwa endlini. Usisi phela. Hawu mntaka baba bakithi angisakwazi. Hawu hawu hawu. Ufumbukaphi? Hawu ngane kababa. Abengingekho manje ufika namhlanje. Selokhu ngifike ekuseni nje la mntaka baba wena lutho nje ukubuya. Sebathe ngiyakubuza nobhuti omdala uGeneral nje uthi akakwazi ukuthi ukuphi. Abengisatshela iy'ntwana zabo ngapha manje. Udla ama-chips la uthi Ngiyabonga. Ngiyakuzwa. Wangathi awukho right yini inkinga? Ayi ngi-right bhuti. Ukuthi nje Udaba ngathi Francis ukukhala nje. Ukuthi nje bhuti selokhu kwahamba ubaba aniphindanga nangifonela, aniphindanga nangibhalela ama-SMS. Navele nje nangilahla ngathi nje angisiyowakwenu, angazi nje, angazi navele nangijikela nje. Hayi ngiyakuzwa dade, ngiyakuzwa. Akhona iphutha elithile lapho-ke. Kodwa ngifuna wazi ukuthi la kukini kusekhaya futhi nawe ngakwethu. Ngiyaxolisa lokho-ke. Kodwa okungcono manje usekhaya. Hhayi ayikho inkinga bhuti, vele okwenzekile kuyafana nokudalile. Kuyafana sengisekhaya, mhlampe izinto zobuyela esimeni njengakuqala inkathi ubaba esaphila. Ya khona ungakhali mane. Boss, ungakhali. Ususekhaya manje into se-right. Hayi uthi ngiyokwenzela ukudla ngoba kade ukhala ngendlala. Eyi, ngabe usisi. Khohlwe iy'nsizi. Ngiyafa indlala. Oh, sorry, sorry. Hey, khamba khamba kanjani? Khamba kahle mani. Hey, sakwazi mani. Nakhona isazane iploma lapho mani. Akuyabuthe indaba zakho ukuthi isihlule. Mina le ngane ngayibamba. Ngiyonile ingane, ntombi yami manje. Ayikho leyo nto Nkosi khona ngiyakwazi phela mina ngifiki nawe. Hey baba, mina la ngane nje thama uhamba wena mina ngahlala khuluma nengane. Kwamnandi ngayibamba ingane. Shoda wena manje usele uyishimane wedwa. Mina nemama lami. Ah Nkosi khona le ndaba yakho ukuthi ngishimana ngiyithanda. Ngiyithandi ngoba wazi ukuthi mina ngithandana noba. Oh, mana. Uthandana noba vele wena. Mina awunalutho. Mina nginazo iy'ntombi. Uthandana nobani? Iy'ntombi nginazo, lalela lokho, iy'ntombi nginazo. Eh wena zinamagama, uthandana noba? Nkosi khona, iy'ntombi nginazo. Futhi wena ngifuna ungenzele i-proof ngale ngane uthi uyayibamba. Yabona-ke ushentshwela, relax. Kusasa lokho kusasa. Yazi futhi noma ngayifonela ish inkinga ubhutwana kodwa yabuka la. Kusasa kokusasa ushaya picnic nalo mntwana. Ngifuna ukubiza ube khona uyibonele futhi mina ngiyinkunzi. Khululeka nawe yazi. Entwana mina. Nami. Shengeni sisi. Siyabonga, siyabonga. Hey. Ah khona. Sengine. Hey baba, hey. Wena nje le ngqondo zakho wena. Uyasekhaya umbuka nje. Sorry. Sihle. Ama-plans akho angasebenzi. Yeah. Awangisonto makhelwane. Hayi, Nkosi yami. Yo! Sonto makhelwane usolahlwa ngubani? Sonto makhelwane. Sangisonda sakhele. Ey, my lord. Angisonda sakhele. Sonto makhelwane uyolahlwa ngubani? Awu Nkosi yami. Yo! Angisonda sakhele. Sonto makhelwane uyolahlwa ngubani? Angisonda makhelwane. Ah, Nkosi yami. Yo! Angisonda makhelwane. Sonto makhelwane. Ngeke baze bangithumele ngey'poke. Abese mani abese! Bazongithola khona la umahlelo ophondweni. Vele bacishe bamdubula ngale mishini yabo le. Abese Nkosi yami abese. Angisondi makhelwane. Sondi makhelwane live ligcwele inkathathu. Spoliyane. Ey. Umuntu usezohlanya hamba ucula ihlathi lonke nje leli. Hayi, awuthi ngihlale phansi ngiphumule. Hey, awuthi ngeke ngi-check wona nalo muthi uthi wanele kodwa lo muntu lona. Phela ngifuna ukukhanda umhlaba suze la. Ukukhanda nje umhlaba suze. Hawu. Manje usho nkosikazi. Umthembu isibongo samakho noma esakwakhona. Awumthembi isibongo sami, ake isibongo sababa, sibongo kaMthembu. Hayi okay ngiyakuzwa. Hayi mina isibongo-ke ngwakaKhumalo. Hayi ngiyakuzwa-ke maKhumalo. Hayi, bese ngakutshela ukuthi ukuthi muhle kangakanani. Hawu. Ngiyakutshela sithandwa sami. Manje ubhuti wakho uyakutshela ukuthi kwakungasale ngamenza ngalo suku. Akakaze ecabange. Kunalokho nje ubhizi angenele nje lapha ekhaya. Ulokhu etshela ukuthi uzomgada nje. Gada. Ehhe. Manje uhlezi ukugada akugada uzobe nini? And aze angimazi uyimisele ukungigada ngize ngibe mngakanani. Ngoba sengimdala manje. Manje awusho, ekhaya kini unaye usisi noma ubhuti. Hayi ekhaya mina nginosisi oyedwa, udayetha uGeneral. Uyamazi uGeneral? Angimazi kodwa ngike ngezwa ngaye. Ya ubhuti wami ke leyo bese kuba nosisi wami omunye ongahlali phela emakhaya ufika ngokuvakasha ukhona nje. Hayi okay ngiyakuzwa. Konje uthe usisi wakho ubani igama? Oh igama lasisi wami uWendy kodwa angibothi amazi ngoba umuntu ofika ngokuvakasha. Hayi okay ukuthi ubungasho ekuqaleni. Manje awusho unawo abangani? Ngingasho ukuthi nginaye uyedwa kodwa igama lakho Queen. Queen. Hayi angimazi sidala. Manje wena usho lo owayeme lapha esihlahleni ngaleso sikhathi umngane wakho. Hayi leyana intwana yami maphara kodwa ke ngithatha njengobhuti mina kodwa wena ungambiza uSiphamandla. Siphamandla ya. Manje awusho uhlala nabo abazali ekhaya? Hayi. Hayi. Okwabazali bami umama yena waba nokungaboni ngasolinye nobaba semncane base badivosa. Ubaba-ke yena-ke angazi nami ngiyezwa ngoba ubaba yena akasekho wadlula emhlabeni. Ngokuzwa kwami kuthiwa wasala empini. Ngase ngikhuliswa ubhuti wami uGeneral. Kade ngitshela ngaye. Hayi ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Ngingaqondile ukuphosela amanxeba. Hayi kodwa hayi asikho lapho. Hey, Nkosi khona thandana nayo ngempela ingane. Yini amele ngishintshe, nika mama. Nginike iwarning.